Delabanye sibambe imic siphusha uthando sispan dlala umasambisani kuyoze kuye umfazi omnyama nokhethane sikhipha amadimoni ngithole news cafe bambe inkunzi ngetray kuze ngithole igwinye nepoloni nesekeni lesithi lamavin gay getting to the top nigga was no child's play beg indlebe speaking lengomingeni indebeni ihlale ngomeni yohamba ithule endleleni uzulu uskotheni owagcobela emethweni matheni olimi ndakamlonyeni duke yakha unesizweni kwaze kwabuya Sawon. Hello. Unjani? Njani? Ulinde bala? Ngilinde umngane wami. Uzomlindela la emotweni yabo? Njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila, ngiyaqala ukubona umuntu omshiya nje la around ni bayigama lakho. Uloni. wagcobela emethweni matheni olimi ndakamlonyeni duke yakha unesizweni kwaze kwabuya uJesu ngeneni imfilowo liyoshekiseni the moon that surround and a shape like Messiah. Who made the ghetto? Who made the bobbin? Who made the fire? Long time. Hey, I'm sorry. Show us. Hey minister, wakahlela ngakasini. Angazi kwenzakalani ngithi. Hey man. Nawubona uphathe ingane nje. Hey, milambe yobheka, milambe wocheza. Mhlambe yizwe ngakuzokugculisana. Phela la isikeda uhlukana.